South Africa sabingelela kuphi nakuphi khona ngeendawo nibingelela umduduzo ngomkhwanazi sivela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke udaba esingalo ke udaba okusobheka nje ukuthi engabe mhlambe ke usuwaba nenkinga nezibhedlela kakhulukazi izibhedlela zabantu abadle izambane zikaPhondo lezi ke zomntakabani mhlambe uma umuntu oyihambayo usokwabhekana mhlambe nenkinga mhlambe ukutholakala ukuthi usuthola ukulimala khona ezibhedlela mhlambe ngabe lokho usizo owalithola ukuze ke ukwazi mhlawumbe ukuthi impilo yakhe ibuyele esimeni. Udaba esingawe namhlanje ke usisi wathola ukulimala kwesine sezibhedlela azosisho ngesikhathi se-COVID-19 nemigomo le ejovela i-COVID but noma engalinezanga umjovo we-COVID but ke kwaba khona ukulimala okubuhlungu nokunyantisa igazi akuthola okwacishe kwaze kwathatha umphefumulo wakhe. Mhlambe nawe ke lapha ekhaya ungakwazi ukuthi usijoyine ulalele mhlambe uadvise ama-steps sizongafuneka ukuthi awathathe accordingly ukuze naye akwazi ukuthola i-justice ngesimo abhekana naso sokucisha waze walahlekelwa umphefumulo wakhe. Kodwa uNkulunkulu emkhulu emuhle wakwazi udadewethu ukuthi asinde sinaye ke namhlanje la. Dadewethu sakubingelela ma. Ngiyabingelela kuwena msakazi, ngibingelele nabalaleli emakhaya. Ngibonga ukuthola ithuba. Yebo, umama bani? Igama lami nguNonhlakanipho ngwakadlungwane kodwa kahle kahle ngizalelwa ekhaya ngwagumede isibongo. Yebo. uDlungwane baba ongikhulisile so ngisebenzisa uDlungwane. Yebo. Yebo. Kade wasithindela kathuleleni. Yebo. Kade ngithinta impela. Kunodaba labe engifuna ukuluzolukhuluma ngiphinde futhi ngixwayise nabalaleli emakhaya ngenkinga esiba nazo. Mina uNonhlakanipho ngonyaka ka-2022 kwakuMay ngomhla ka-19 ngangikade ngigula ngiphethwe i-COVID. Ngithe mangabe silaphekile i-COVID kwafanele ukuthi ngiyothatha umjovo lo i-vaccine. Mangiqeda ukuthatha i-vaccine ngase ngathatha umjovo i-booster le kwakuthiwa siyithathe. Uma ngiqeda ukuthatha i-booster ngebhadi isimo sami sempilo asibangasihle. Ngaba umuntu nje ongazuthi unomkhuhlane, umkhuhlane lokhu ungapheli. Engicabanga ukuthi mhlambe wangithatha amasonto amathathu kwaze kwafika la ukuthi ngathi sengiphelelwa amandla. Ngenxa yokuthi ngumuntu osebenza kude nasekhaya, ekhaya kusesiphingo, ngisebenza eGlenco nokuthi ngihlala ngedwa endlini. Ngabe sengithinta ke omakhelwane ngibazisa ngibacela ukuthi ngicela bangibizele i-ambulance. Ngathi ngiyabacela ukuthi ke kodwa bona bangilandele ngemoto ngoba ngangingazi ukuthi mangifika esibhedlela kuzofika kwenzakaleni. Mangabe ngifika esibhedlela ngayifikela nje kahle ngangihambela kodwa nakuba ngangiphathekile. Ngangigodola nje kwakunetha futhi ngalolo suku. Ngingena esibhedlela ayidokotela angihlole kwenziwe yonke i-paperwork bese yasho ukuthi hayi uzongi-admit. Hayi nangempela ke ngivumeke angi-admit kodwa nje yonke le procedures enziwayo mangabe u-admitwa bawenze ngoba nakhona lapha balithatha futhi igazi. Kuthema kusuka lapho ngakusasa umgqibelo cha wahamba kahle. Bese udokotela athi kumina kuzofika abantu baka-Lancet kumina ngo-4 ekseni khona igazi okufanele ukuthi balithathe. Hayi ngase ngithi hayi no anginankinga. Nangempela wafika ehamba yedwa untombazana lo aka-Lancet. Wafika nangempela walithatha igazi kulesandla lesi sokunxele. Mayiqeda ukulithatha igazi nginothisa ukuthi hawo yazi igazi ngihlale ngilithatha but ingalo igazi ngaba buhlungu kanje. Hayi ngibatshele nonesi ukuthi yazi emva kokuthi ngithatha igazi ingalo yami ibuhlungu. Bese bethonesi ngithi ibuhlungu futhi iyopha igazi alinqamukile. Bese bethonesi hayi mhlambe azange bapress ngoba bekufanele bapress kakhulu bese befaka ibhandishi. Awuthi sikushintsha ibhandishi. Balishintsha ibhandishi hayi ngiphinde ngizumeke. Hayi mangiphaphama ngoba 7 ekseni hayibo igazi ligcwele umbhede. Ingalo siyaqala ke manje siyavuvukala. Hayi ngibatshene onesi ukuthi hayibo igazi lokhu liphumile alinqamuki igazi nezinhlungu futhi nengalo ke manje siqala ukuvuvukala. Yesiqala ngisho ukushintsha umbala iba lihlaza. Engikhumbulayo nje ukuthi kwase kuyizikhathi zama-visitor ngoba kwakhona ama-visitor aye khona ngaleso sikhathi.
ngayigcina bengisukumisa embhedeni ngingazothi abangilekeleli ngishuka ungilekelela lapho bathi nje sukuma embhedeni bafuna ukushintsha amashidi angazi ukuthi kwabe sekwenzakalani emveni kwalokho but owangitshenayo wangitshena ukuthi uyazi yini ukuthi wena uye wafa for 3 minutes mina engikhumbulayo ngiphaphama beshaya umbhede bememeza igama lami beshaya nje yonke indawo la ngangikhona umbhede wami wonke usuzungeze onesi sekukhona nodokotela ngazi ukuthi basebembize nini ngithi mangabe ngiphaphama ke besethi udokotela into osucishe wangibonisa yona njengamanje ngitransfer e-ICU hawu ngibuze mina yini kwenze njani asho udokotela ukuthi laba abantu laba abakuthatha igazi bakulimazile azambize futhi lo owakaLancet kodwa ke kwangeyena lo owayengithathile igazi I think umuntu okuyena waye in charge ngoba kwakuyi weekend emtshela ukuthi niyabona nisendilimaza umuntu kanjani lapho ingalo ke isivuvukele ke ngitransfereke ngiswe e-ICU lapho okwathi mangabe ngifika khona ke e-ICU ngase ngiyagezwa ke engikhumbula kahle mangaphosisi udokotela walandwa esekhaya ngathi futhi wayeseholidini ngo-12 ebusuku kwafanele ukuthi ngihambe ngiyongeniswa e-theater lapho ingalo isivuvukeleke ngempela ke manje futhi kubhlungu sengiyakhala ngisho nokhala and sebengibuza ngisho nenamba zabantu basekhaya ukuthi ubani umuntu wasekhaya singamfonela njengamanje aphuthume ezela isibhedlela ngiyabuza ukuthi yini ngiyabona kwenze njani akekho ufuna ukungicacisela ukuthi kwenzakaleni kodwa ngiyabona ukuthi ngilimalile manje la engalweni angazi nami ukuthi kanjani hayi ngingene ke theater ke ebusuku ke ekseni ke mase ngivuka ke ngivuka ingalo isiyalenga ke nje kanjena ngithi ngahlala yaphela inyanga u9 days ngawuqeda ngise ICU emveni kwalokho ngase ngiya ke elokuza ewodini ngahlala ke ewodini yaphela impela inyanga ngihlele ewodini kwangathi ke bangithungile ke kanti ekungithungeni kwakhona futhi nakhona ingalo ayisaqondi kanje isifinyele kanje phinde ngiphindele khona bese mangiphindela khona bese ngiyacabanga ukuthi ayi ngeke sengiyasaba ukuphindela la esibhedlela ngoba kube nalento le eyenzakalile kodwa okwenzeka bawubiza umndeni wami wawukhona bababiza nomngani wami lo kuyena wayengilethile esibhedlela naye owayezoxoxa iside le story ukuthi kwenzakaleni ikhona imanagement yesibhedlela bekhona abakaLancet umuntu owayekhuluma laphana kwaku-Arusha singisikhohlisa isibongo sakhe kodwa u-Arusha uyena ekhulumela uLancet exolisa wathi uyaxolisa emndenini wathi baya acknowledge futhi ukuthi balenzile leli phutha leli isibhedlela engangikuso kwakuyi Newcastle Mediclinic uPRO wakhona uyena wayithatha ama minutes nasi isibhedlela saxolisa bathi selokhu isibhedlela sabakhona abakaze baze babe nenkinga ekanje iyaqala lento le okwenzeka lento le yangilimaza kakhulu ke ngoba ngiye ngahlala isikhathi eside emsebenzini ngingayi mangiqeda futhi lapho akugcinanga lapho eNewcastle kwafanele ukuthi ngihambe ngiye Sunning Hill ngiyofuna ke manje odokotela laba dila nezikhumba ukuze akwazi ukuthi aphinde futhi angihlinze la aqondise ilokhuza ingalo yami kwasengazi ukuthi ifuna ukubola njengoba ubonile nje ezithombeni singabavezela mangabe ukuthi ziyasabisa kodwa mangekho inkinga angisabi ukuthi ena ngiyiveze no sizobavezela lezi not lezi egazi yathusa lezi yebo nga admitwa eSunning Hill kwafanele ukuthi ngihlale emzini yabantu anginahlobo egoli ngihlale emzini yabantu for 6 weeks because kwafanele udokotela acheck ukuthi ena kuyalapheka yani kuyahila yini ngaleso sikhathi njalo ngihlela emsebenzini angiyi mangibuya lapho I think I went into depression ngangicabanga ngisho nokuyibulala mangibuka isimo ngoba kwase kufanele ngifunzwe kwase kufanele ukuthi ngigezwe izinto basic things lesandla njengamanje ngesikwazi ukubamba u2 liter we drink sigcina ngokubamba iglass enamanzi kuphela so ngaba ku depression ngase ngiyabuya ke ngeza la ekhaya lapha ekhaya eThekwini
nga-admithwa e-City Hospital kwi-psychiatric ward, ngi-attendwa i-psychiatrist kanye ne-psychologist. Akuphelanga futhi lapho, ngathi mangabe ngithi ngiyemsebenzini ngithi ngiyosubmitha manje ama-medical certificate emsebenzini, ngivele ngibe nebhadi ngishelele, angikwazi ukubhalansa ngalesi sandla, fanele ngibhalanse ngalesi sandla, naso futhi salimala safaka ukhonkolo. So nje ngibe nje nama-challenges amaningi kabi and ngalahlekelwa nje izinto ey'ningi, and okubuhlungu kakhulu ukuthi uLancet kulokhu kulimala kwami akukho la akezolana khona nami, ngisho nje e-follow up call ukubuza nje ukuthi Mzilungwana unjani. Yes. Nanokuthi ngangibatshelile phela ukuthi ngihlala ngedwa njengoba ningi-discharge nje. Okokuqala nje inkinga yami engaba nayo ukuthi ngesikhathi bengi-discharge yebo imoto yayikhona, babethi ngidrive kanjani sengiphindele emuva. Kwafanele ukuthi mina ngiyiqashele udriver ozongisa endlini fanele ngiqashe umuntu-ke manje ozonginakekela. Zonke lezi zinto bathembisile ukuthi bazolokhuza bazoyikhokhela, kodwa kuze kubi namhlanje aze bakhiphe ngisho isenta. Mangiya kubona ngiyo-communicate nabo ngibuza ukuthi hayi bo kanti kuhamba kanjani, bavele bangitshela ukuthi kufanele ukuthi ngikhulume nabameli babo. Abameli babo mina ngingabazi, noma sizama ukubabhalela iy'ncwadi, ngoba enye into futhi engifisa ukuxwayisa ngayo abalaleli emakhaya ukuthi mangabe kulesi simo lesi esinjengalesi sami, limala emgwaqeni noma ulimala esibhedlela, kuphinde kube khona nabantu ababa izigebengu bazothatha amashansi bazenza abameli bethi bazokusiza esimeni okuso kanti badlala ngawo. Mina ngizothi sengidlala abantu baze baba babili, lo owesithathu ngiyamthemba ngoba at least akangifunanga imali njengalaba abanye. Uthe yena eyakhe imali ungivulisa ifile nje wayesethi ke eyakhe yothi mhla kokhokhwa-ke bese yabamba-ke leyo percentage yakhe, nami futhi engiyivumayo engingenankinga nayo. Kodwa nje ilokhuza mangilala nginomshini engiwufakayo wokuphefumula okuwona engilala ngawo manje. Emsebenzini ngine-challenge, angisakwazi emsebenzini siyatravela kakhulu, njengoba ngisho nje ukuthi ngifike izolo ngisuka le Dandi. I-meeting la iqale ngo-2 but mina ngisengafika ngo-4 ngenxa yokuthi mangabe ngihamba imoto mangabe imanual, so ingalo iyathinteka iba buhlungu. Mhlawumbe ngiyengama iy'khathi ngithi zifikile ko-4 ngipaka nje eceleni komgwaqo ngizama ukuyiqondisa. So umsebenzi wami ulimalile kakhulu, ngiluze kakhulu even nakhona emsebenzini ngoba phela kwayilonya engalimala ngawo mina ibonus emsebenzini angizange ngize ngithola. Futhi ngiya-understanda vele bengingekho, ipolisi yomsebenzi iyasho ukuthi mangabe ubungekho emsebenzini isikhathi esingaka, yabo. Ukusebenza kwami ngisebenza kakhulu futhi ngayo indaba yokutravel, angisakwazi manje ukusebenza kahle. Ukusebenza kwami sekunama-limitations, nomqashi sekufanele ukuthi manje aspende ngokuthi ayothenga imoto ezoba i-automatic u-accommodator isimo sami sokusebenza. So kuyangilimaza nje kakhulu mangabe ilanga lishisa kakhulu, angikwazi ukugqoka into enemkhono emfishane. Uma ngabe kumakhaza futhi kufanele ukuthi ngimbathe ngingamane ngimboze noma ngoblanket. Uma ngabe mhlawumbe ingali sisebenze kakhulu ngoba umsebenzi wami futhi omunye okufundisa, mangabe ufundisa izandla zisasebenza ngaso sonke isikhathi yawo. So nje kuningi kungikhubazile nje kakhulu, kungikhubazile. Uma ngibeka lapha njengoba thina sayibona iy'thombe, South Africa iy'thombe ziyathusa, mhlawumbe mangase ngithi uyayiveza zizonke nje, mhlawumbe nawe lapha ekhaya ungagcina telefoni yakhe iphahlazeke phansi, but mhlawumbe-ke sezoveza lezi sezama khona ukuthi-ke ahile arekhave khona isandla sakhe. But lezi zokuqala wena obona inkomo mangabe ihlinziwe noma imbuzi indlela esweni ihlinza ngayo zinjalo ziyathusa. But engifisa ukukuthola lama ukuthi basho wena ukuthi lo bekuthatha igazi ulimazeni unqamula umsipho noma bathi yini ikhoza kwenzakaleni? Mabechaza bathi ngathi wafaka umjovo kulomthambo ohambisa igazi enhlizweni.
So ingakho ngagcina sekwenzeka lesasimo lesokuthi sengiwe ngabe ngafeinta noma kodwa bona abakusho ukuthi ngathula sithi ngafa for like 3 minutes. Njoba ngisho ngaphaphama ngazi ukuthi yini le babeyizwa kusho udokotela etsena memezeni yabo ngase ngiyaphaphama ngenhlanhla kaNkuluNkulu nangomusa kaNkuluNkulu. Cabanga ke South Africa lento mayenzeka esibhedlela semali awungitsheleke kulezi zethu kwakuzoba njani yebo ukuthi umuntu athi uthatha igazi akushaya emthambeni wrong thina ke thamba ujovo wadedele mhlawumbe umuntu ozothatha igazi uhambe entenzeke ekhaya ungena umuntu ozomemeza uthi webana sabele uzogcina ufela khona ngisho ekhaya lapho ngoba isimo kusona lale ukuthi isibhedlela sakwazi ukuthi sisukumele phezulu ngoba phela isibhedlela private esikhokhelwayo kwalokho nokuthi kuvuse ngisho udokotela eselivini akwazi ukuthi utha attend uNkulunkulu wabamkhulu asesadini lakho sesifuthi bakwazi ukuthi babuyise impilo yakho njengamanje isimo obheke naso esalanseth because wona ukulimazi lena not esibhedlela. Mina ngokwazi kwami ngangesibhedlela yes. So uLancet uyi service provider esibhedlela. So bobabili yebo ukulimala khona ngalinyazo uLancet yeah angazi noma ngizwakala yes because ama files ami phela akwisibhedlela. Okay. Yes. So ibona bobabili fanele babone njoba sasihleli nabo bobabili ngoba I don't think ukuthi isibhedlela sasingayimbandakanya kwi-meeting mangabe singangena. Yes. So sasiyimbandakanya and ngesikhathi ngisasesibhedlela ngifuna uqamba manga babengeve benginakekela babengichecka every day. Okay. Every day futhi ngichecka i-management yakhona impela ukuthi both uLancet nabakhona esibhedlela. Okay. Yebo ke iphutha lona lenziwa uLancet but mina ngangize esibhedlela kuphi eNewcastle Medical Clinic so phakathi kwabo bobabili kufanele kube khona anyway uLancet vele washo nje wathi acknowledge waxolisa futhi so okay. Did they ask ukuthi mhlambe emeetingini lapho nani khona neboard lakhona bekhona ukuthi uze mhlambe ne-legal representative yakho noma mhlambe nje just only you and the family? Ngesikhathi silapha na ku-meeting I didn't disclose anything ngendaba ze-legal. Yes. Kwakusa ukuthi nje kusazokhulunywa ukuthi basafuna ukubona umndeni wami bakhulume ngento eyenzakalile ukuthi kwenzakaleni. Yes, such matters njengalawa adinga ube naye abe khona vele ummeli from the onset goes because anything sign now nje kusho ukubona ama minute na representative yabo kufuneka izokwazi ukuthi ummeli athi wathatha ama minute abangakuyena ikhophi bamenzele because njengamanje mhlambe sebengaphika babekusho ukuthi savuma ngalekanisa ngisho kuzoba njalo yabo but ke isibhedlela njengasibhedlela esithembekile esikhulu igama lazo Newcastle Medical Clinic. Yes, Medical Clinic we hope ukuthi nabo bakwazi ukwenza justice bakhiphe ama record yebo. Because phela iphutha lenzeke kubona. Akusho ukuthi sekuqaqene sekuyaliwa kuliwa. But ke iphutha lenzeka kanoma ubala ngithabo but ke once waba khona imistake ifuneka futhi iphinde correct ukuthi ngithabo according ngendlela ukuze wonke umuntu abe satisfied. Ngoba nje babesho ukuthi after 29 years akaze kube khona inkinga njengale. So ke naye futhi umuntu wathatha igazi singeke sithi yabo siyamblame ngalo ndlela mhlawumbe because mhlawumbe nawe ozazelela sekuseni ngabo 4. Yebo kwangabo 4. Mhlawumbe naye wayozela mhlawumbe ne-stress afike naso mhlawumbe but ke washa umthambo wrong. But ke masilenzekile iphutha phela kufuneka lilungiswe. Ungathi noma when you trying to reach out kubona bese bethi khuluma nabameli babo ngiyabo bayalazi iphutha balenzile yabo if befuna ukusettlisha kwafuneka basho ukuthi no asibiza abameli ngiyabo nathi patient sibe khona ngiyabo sicela ukuthi le matter siclose ukuthi sisettlishe sikhiphe lo office ikhiphayo ukuthi sinakho sicompensate ngakho uyak accept noma uaccept yini but ke I'm glad ukuthi ke namanje bekusavulelekile let's wena bheka uzofuneka nawe ukuze ukuthi ayibe khona ke representative yakho yommeli ezokwazi uku-engage nabo ke labameli babo kuthiwa khuluma nabo not on your own. And okunye okwangimangazayo nje lapha uzubona ukuthi isibhedlela sikhele sikanjani the very same ntombazana owangilimaza yebo njengoba sisho ukuthi iphutha yabo waxolisa nkosami nami futhi ngasho ngathi sithi akekho umuntu oyayithi hayi njengoba ngemsebenzini ngizofike ngilimaza umuntu yabo kodwa
phela kwase kufanele ukuthi bamqhelise eduze kwami but ngise ICU waphinda futhi wafika ezongithatha igazi. And I was like laba bantu bakaLancet bayenza kanjani manje into enjengale ukuthi umuntu okuyena ongilimazile baphinde futhi bamthumela ukuthi akazongithatha igazi. Isikhathi se-COVID kwakunzima ithina ke sasiyedlela umsuzwane sayisizela nje ukuthi sikhulana nangokuchatha nokugqoma uNkulunkulu wasisiza akaze sigomele imigomo eyayigonywa ngithi yabo nganqabela ngisho ugogo nje wagcina eshawa wathi maye yabo siyayibonga nje uNkulunkulu wasisiza ngidla konke mhlawumbe ingathi ngangibambanga kakhulu. And again phela nomsozweni osebenzayo kwakuphoqa ukuthi ufuneka nigone. Yes, emsebenzini kwaungavunyelwe mangabe emsebenzini basithumela shame kwaLancet ukuthi before uze emsebenzini qala uyo-check ukuthi awukho positive. Uyabothi ngase ngicheckeke kaningi ngabe ngingenazo lezi inkinga. That's why nangesikhathi bezongithatha igazi angizange ngibe nankinga ngoba kwangeyona into engangiqala ukuyenza. Awuyiveze manje ngalo bayibona ukuthi ke si-recover kanjani. South Africa niyibona nje yabo nizoyibona seyithombeni but ke uNkulunkulu emuhle sazama esibedlela yabo. Nansi iyo le yade niyibona ezithombeni njengamanje nayibona injani. Eyayiqaqiwe nje yabo. Iyaqaqiswa indlela engasho ngayo nje mangenza example wena uyabona umuntu odliya ababi hot dog noma nithini ngoba phela yayiqaqiwe yabona mawuzosika ibhanisi yes uzofa yes ayifane ibhanisi yes yabo yayiqaqiwe nje yabo but ke thank God ukuthi yes yabo njengamanje imini yonke iyasebenza hayi imini yonke iyasebenza iyona nje ukuthi yes yabona nje le part nje le hayi nalana ke yabona njoba ngeke ngidriver nje izolo hayi impela kusasa makubuyelwa emuva hayi kuyofanele bakhiphe omunye umuntu angeke. Ifizo netherapy injani usayihamba? Ngiyayihamba ilokhuza ifizo ukuthi abantu engibahambayo manje bangisho sengiyasaba ukuya kulezi bhedlela lezi. So se ifizo engihambayo eyalana eThekwini bayangithumelela ama exercises okufanele ukuthi ngiwenze. Ne psychologist ngisayami psychologist ke ne psychiatrist basho bathi nje for angihlale ngazi ukuthi nje for the rest of my life ngizophila ngapha because ingqondo yase lento yangishaya nje kakhulu. I think kwaphinde kwaba khona nalolo zwelo ukuthi abazali abasekho emhlabeni yayibona lonto udadewethu umncane kunami kufanele ngibe strong for yena ngimtshengisa ukuthi so yangishaya nje kakhulu psychological yangishaya nje. Ibhola leli lo yebo nginalo ibhola ngisebenza ukuthi kube lingithunuke kube lingithunuke ngoba yona baze basho impela ukuthi kufanele nginakekele ngoba mangabe ngingayinakekele ingagcina inqanyuliwe yebo izogcina lokho phela kufanele imthamo lehlele inyakazi ilokhu inyakazi yebo no sorry mama ngokwehlele bo hayi but ke sithemba ukuthi ke uzoyithola ijustice na ukwazi ukudlula kulesi simo ubhekene naso. Yebo ilokho nje mhlambe kukhona okunosafisa before ebengifisa nje ukusho ukuthi abalaleli emakhaya abaqaphele ngempela ibhedlela abanye abantu bakheleza and ayikho into enzima njengokulwa nesibhedlela. Kulukhuni imali esengiyimoshile izinto esezingilahlekele even ngisho indawo yokuhlala kwasho ukuthi umuntu engihlala kuyena umuntu onomusa nanokuthi wayis-understanda isimo ngaleso sikhathi but nje ngicishe ngaphelelwa yikho konke ngicishe ngaphelelwa umsebenzi ngiphelelwa indawo yokuhlala angangazi almost loze impilo yakho nempilo yami ke worst of all so engikubonga nje ukuthi impilo isakhona nomsebenzi usakhona even though kubuye kube nezikhathi enzima la kube ngasebenzeki performance ayisafani naqala and ziningi nezinto ezingilahlekele khona ukuthi abantu aboqaphela nokuthi lezi zinto basheshe bayisukumele nokuthi futhi bagade abameli laba abayizigebengu. Umuntu ufanele enze isiqinisekiso ngempela sokuthi ummeli lo omsizayo ummeli wangempela yini noma akusona isigebengu esifuna nje ukumudla imali. Ngoba nje mangakhuluma nje nawe Mr Mkhwanazi ngitshena nje iqiniso exakekeni kwami njengoba ngisho ukuthi uLancet azangikhiphele ngisho isent today even iphilisi engidlayo namhlanje ngisakhokha ngemedical aid iziphele ngihambe ngiyothenga
ngoba ngenhlanhla kaNkulunkulu uJehova wangipha umsebenzi omuhle. Ekulimaleni kwami uLokhuza lo mmeli lo engithi ngambona okokuqala wayenza i-recommendation ukuthi ke ucela ukuthi uLenset unginikeze for ukuthi nje ngikhave ama-medical expenses engibhekene nawo nawesimo nje nokuthi lo muntu lo ngisizayo ngimholele phela yabo yabo ukuthi ke sathi sicela ukuthi basinikeze noma 200,000 ngizokwazi ukuthi ngikhave ezinye izinto ngoba nansi ngapha nemoto imali nje ayisahlangani imoto ngapha i-caregiver i-rent ngapha ngoba phela ngabuya ngazohlala ekhaya umqasho ngale nawo kwafanele ukuthi ukhokhele. Okungimangazile nokungididile kakhulu ukuthi lo mmeli lona ngingatshengisa futhi nakhona iLokhuza iWhatsApp ukuthi savumelana ngo-200,000 but ngithe mangabe njengoba sengithole lo mmeli leyo engimtholile manje osengisiza sithola ukuthi lo mmeli lo wabhala incwadi yena wacela u2,750,000. Umbuzo uthi uphi pho lo 2 million o baphendula bathini nithola le ncwadi incwadi isithola phela ilo mmeli lo engimthola uthola ke kaLenset uyithola kuye lo mmeli lo omdala lo oqala uyayikhipha incwadi uyayikhipha incwadi iclaim we settlement kamalini mina le Lokhuza angi-understand okay ake senza kanje but into engiyazi ukuthi imali esasithe sizoyicela kuLenset just nje to meet me halfway u200,000 because sengiluzile ibonus emsebenzini nezinto nama-financial commitments amaningi medical ziningi izinto ezisasicela nje ukuthi nje isenziwa yonke into ngoba kwakusakhulunywa kahle wayibhala futhi lo ncwadi nginayo ke iproof yalo ncwadi le ka 200,000 but lo 2 million ayise ufuna ukuthi kwako1 nokuthi wakhishwa nokuthi kwenzakalana angeke ngazi mhlawumbe isettlement abagcina beyenza bodwa ngasi. Okay leso ngithake senza kanje because uthe sikhona representative esikhona yebo izokwazi ukuthi ithola ama correspondent from uLenset nesibedlela if kukhona ama-claim ayesebenzile ummeli if there was any settlement isibedlela sayenza noLenset bazosho ukuthi nakhe sakhokha thina sakhokha kuyiphi account yabo yes bazokuveza lokho ngicabanga ukuthi uzokwazi ukuthi akupick up makukhona or ethi mhlambe wezenzela izinto zakhe ngale because into ebihluphe izinto ezikanje nowe mama njengoba bethi khuluma nabameli bakho so abameli bakho bayakwazi ukuthi abameli abasuke berepresented so whatever any entity abasuke berepresent bese bethi bona let us make a settlement out of court yes yabo bakhulume ngale yabo ubugebengu ngkhona yonke indawo bakhulume ngale mhlambe uthi no ayiphethe hayi wena ubufuna 2.5 angithi yabo ufuna mhlambe 3 million nesotshela mhlambe angithi yabo iclient yethu ukuthi no i-reasonable le price lethe yabo kambe sibusele lo 500 thina eceleni izinto ezingenzeka nalezo angithi yabo yes yonke indawo angithi yabo yonke indawo ngazuthi perfect ubugebengu ngkhona yonke indawo but nakhona lama ukuthi ke lo 2 whatever million abebufunile bawokhokha bazosho phela ukuthi no sayikhokha lo mali kwakuyani ngokuyani bazobaveza but let's hope ukuthi hayibo 200 I mean uLokhuza 2 million yes it's a joke entweni eyenzekala ngoba nje mangihlanganisa ama-cost nje eyodwa ngoba phela even kwayizona isibedlela kwakhokha i-medical aid yami yes ngiyayibona so lo 2 million it's nothing. Angithi ke ilokho phela ukuthi mawusuhleli naye ummeli wakho uzocalculate and everything yabo nama feature losses akho ukuthi ngeke usakwazi ukwenza ukuthi nokuthi affect kanjani impilweni yakho yabo uluze ini ngesikhathi ungasebenzi bese be-quantify yonke nakho sifuna isettlement engaka basho ke nabo ukuthi noma mhlambe sokwazi ukukhipha into engaka noma mhlambe siyasikhalela kungcono sifule into engaka but ummeli wakho ngicabanga ukuthi uzokwazi ukuthi akulekele ngendlela naye enze into openly nawe ukwazi ukuthi aku-engage ubone yonke into ingabikho into ezokwenziwa kanje njengoba ungayazi ukuthi uthumile oqhamukayo njengamanje it's because ukuthi lo muntu bese kwazi ukuphuma ngale because uqashwe wena ummeli usuke eqashwe wena ma wena usuke uyiboss yakhe so everything ayenza ufuneka report kuwena yebo ayikho into efuneka ayenze ngalena
without yabo yenile yonke into efuna kayenza kutshela hayi sesile mama sakufuna ukuthi mawukuthi adani nakho abakubuyisayo angithi yabo aku-advise ukuthi wena uthini naye so advise ukuthi no mina ngithi senze 1 and 2 and 3 siyavumelana aphinde futhi abuyele kubona not ukuthi bekhona izinto azenza ngale ungazwena nokuthi nje lokho it's even worse akukho ngisho nane phepha nje engake ngalisayina njengoba ngisho ukuthi umuntu wayesadidekile esasesibhedlela yabo futhi usamthemba lo muntu makhelwane utshela ukuthi kwakumakhelwane ugani intombazane engangakhelana ngithi before ngiyosebenza eDandi ngaqala ngasebenza eNewcastle so makhelana umntwana wakho na ke ushade naye at least lo wesibili lo wala iKlufu ke manje okuyena odila nemedical negligence yena ngazi kwenzakaleni kuyena ngoba siqale kahle naye wangijikela nje esikhaleni wangitshela ukuthi time ngesakwazi ukuqhubeka naye ucela ngiyofuna omunye ummeli ngoba ngiphuzile ukumkhokhela I mean vele imali anginayo angithi so ngangazivela so ngalivula ifile wangithumelela invoice then ngabudgeta ukuthi okay le mali le ngizoyikhokha ngenyanga ethizeni ngoba ngiyazi ukuthi kulo nyanga leyo I mean sidlala into okufela senzani kanti yayingekho ni contingency agreement enanisayine naye let state ukuthi phela angithi isho ukuthi njengamanje nawo nathi lethi claim kumina icase nami nge-evaluate icase ukuthi no le is possible ukuthi ingenzeka bese no singele esiqiweni nawo siyozingela inyamazana umthetho usho njalo phela ngithi ngo-contingency agreement uma siyibamba inyamazana mina isixhanti konke-ke inyama yakhe enye ngithebo ilo wesithathu okuyena-ke esenze naye leso sivumelano nakhona ngoba ngibona ukuthi ngishawa isikhathi kwawena bengingasenani nethemba lokuthi ngisazokubona ngoba ngibona phela manje ukuthi nangu May uyeza uyaphela no ngiya understand kwamina kuza kwami nje la kwayikhona ngangasathembe ngibothi yazi ukuthini kumele ngimthole lo ummeli kwasho ukuthi futhi yena ke ngiwacheckile ke ama credentials zakhe angifuni uqamba amanga phela umuntu ngoba nakho kuumuntu kodwa nje ngibonile ukuthi engazothi uyayazi into ayenzayo because even noma sesikhuluma nangeyimali sikwi-level efanayo no it's fine I hope ukuthi kuhamba kahle because phela lento yokwenza ama-civil claim nokuthi umele alekelele angene ngalento engishoyo yokwenza i-contingency agreement is taking a risk ukuthi okay ngiyangena siyayifight le masiluza sonke baswina sonke and again it states ukuthi ke it's a higher risk not to take a risk because uma nibambile konke nizokwazi ukuthi naye ekugcineni sikwazi ukuthi bakukhokhele ngoba kahle la hayi ukuthini abenza ijustice bona bakucompensate ngokulimaza kwabo because it calls in medical negligence because ibona benza iphutha but again ke mawuthi oversity ke asilwi nabo ukuthi umsebenzi wenze iphutha is anyone can make a mistake but ke simpunish na usisi but ke egcineni phela umonakalo nanko khona kuyena impilo iyaqhubeka as normally yabo wena kolahlela lesikhathi sakho no dadewethu siyabonga nje nokusibekezela nathi uzikwazi ukuthi sigcine sasibonene nama bekunzima ukuthi na ke umuntu uyangakhola masithi kunzima kuthi nakathuleni siyahlupheka njengoba ukhosi khomba lekho besiyofike lo bani ngikhasela eGlen ngosofike lo bani uyakho ngoba kunzima phela liyashaya transport siyashaya petrol angithi ukuthi siye lapha yabo but uNkulunkulu lakha ke icebo ukuthi mina ngicela sikwazi lokusabonana siyabonga mama ngiyabonga kakhulu ngibonge nakubalaleli emakhaya yebo siyabonga South Africa kanza kwethu naloko kodwa bese nithwela lona nathi ke sizoba khona ukumlekelela usisi nokumguide ukuthi nakho alright ufuneka kwenze anyway mhlawumbe nawe unothula ama issues naye futhi uzokwazi ukuya bounce back kuthina sikwazi ukubheka ukuthi nokusahamba kahle noma kuhamba kabi yilokho nje siyabonga nisala kahle emakhaya